Janet, ngicela wehlisa umoya. Bekuyi-prank nje, bengiyi-prank ngidlalisa. Hawu, kanti awusadlalisani wena? Ngizongena i-night shift namhlanje. Kodwa ungangidlalisa kanjani kanjalo wena? Hayi, indaba yakho nje ayikho. Imakhe, ubambe kancane. Nakho engazuthi la isala kutshela sesibona ngomopho. Uhamba nje kancane. Yini? Cela ufonile ambulance ngiyacela tu. Hayi, wangitshela nje into engahlangene nazo. Nginey'nkinga eziningi ngabe mina ngisanda ukulahlekelwa 20 million. Wena uzongitshela lento ongitshela yona. Akho khohlwa, akho ambulance engizoyifonela mina. Akho ambulance. Ngangikukhuza ngithi abafana baza kuhetha. Wathi udla ubusha bakho, budle wedwa ke ntombi. Ngicela ubambe kancane ngizobe ngikufonela nje ngifona. Ungabusafona, yenza. Hayi, angisazi. Ngenze njani ke mina nje ubusuku kulala phansi? Hayibo. Yini sisi? Yini? Ayawuvuke wena, vuka. Hayi, iyeza. Siyami. Imaki. Phela mina ngisengasebenza emahashini. Ngangikwazi ukubona umuntu uyihashi mase lizokuzala. Singakwenza nawe imaki. Ngenze njani? Okay, imaki ngiqala ama-centimeter ukuthi asengakanani. Ama-centimeter. Naye ungakhathazeki. Wenza ngakhathazeki. Imaki vula nje imlenze. Nakho-ke. Nakho-ke. Hawu, iyeza Nkosi yami. Iyeza. Uyabona-ke manje futha-ke. Futha. Uphushe. Ngithi wakho umnandi ufaka. Wena manje shaya sengathi iyangena kodwa ibiphuma le. Huyima isaba ngaka. Thembi. Wacela nini ukuyenza lento? Awusakwazi nokukhuluma njalo nje. Nantsoke. Nanti ikhanda. Hayi, yeyeni. Yini le? Ngiyaphupha. Hawe ma. 12. Angibani futhi ngathi ngifonela Nkosi yami. Thembi. Ya, yini ebusuku kanje? Ukhalelana. Nginenkinga, sengizala imbuzi.